Eish, baby. Babe, Yes, ma. can we talk? Siyakhuluma nje manje. Khona okunye ukukhuluma okudlula lokho? Or ufuna sikhulume isilungu? I need some space. I need You some space, babe. You need some space. Udinga esinye Yes. space. Kanjani ngoba ispace naso sikhona kanje. Siningi kabi ispace esila endlini ngeke uze usiqede ungafaka imibhede emithathu phezu kwale khona. No. Esinjani lespace? No, ngisho enhliziyweni yami ngidinga ispace. Ngikhathele ngidinga i-peace kahle kahle. I'm tired. Peace of what? Eyani leyo peace? Yazi mina ngingakutshela ngathi uma ngabe ufuna something ngikhona mina. Eyani leyo piece uyifuna yenyama, eyekhekhe, iphisi, iphisi yendlu Bhuti we- ufunani? Angisakufuni. Awusangifuni? Angisakufuni. Wena nje wena kahlahle yazi nje awungiboni, awungiboni uyangikhanyisa, awungiboni, awungenzi muntu, awungiphi imali, awungilaleli nje, kahlahle nje angisimuntu nje kuwena mina. Angisimuntu, ngiyakubuza ngikhuluma nawe phezulu, ungikhulumele ngibuza imibuzo leyo grade 2, yo first. Kona konke lokhu kwenza ukuthi ngikwazi angisakufuni. Ngikhathele mina wena. Hawu. Hayi. Mama, cha. Kahle ngolaka nkosikazi. Hayi. La ekhaya mina ngenza abantu. Akekho nje umuntu akangamenza. Uma uthi wena awuyena umuntu, ngeke mina ngikwenze umuntu. You understand? Njengoba ungeyena umuntu nje, kusho ukuthi vele wawungeyena umuntu. You understand? So, musa ukuthi Angisakufuni. Angisakufuni. Uyabona manje, Hawu. uyabona manje into engayithandi. Ayikho into mazwane engingayenzi. Ayikho into makhalana Vista engingakwenzeli yona. Hayi. Mina. Ayikho into engingakwenzeli yona. Yini oyenzayo? Into yokuqala first of all. Wathi ufika empilweni yami wathi angithandani mina, nomfana onejwabu, hamba uyokhipha ijwabu. Ngahamba ngayokhipha ijwabu lami manje lapha. Akhipha ijwabu, anginajwabu. Ngikhuluma kumanje anginajwabu ngiso. Manje ngikhuluma nawe so. Manje anginalo ijwabu, ngenzela wena. Manje usangifuni. Usufuna manje ngenza umuntu ngoba ngakwazi ukukhipha ijwabu, usufuna ngenza abantu manje. Usufuna ngenza abantu uthi wena you not okay. Angazi ukuthi yilo okay we shop noma okay lo ukuthi okay noma mhlawumbe yini ifunayo, ufunani kimi? Ufunani? Uyabona kodwa ukuthi ungizwa ubuhlungu. Uyazi ubuhlungu kanjani lento osufuna ukuyenza manje njengoba uthi awusangifuni nje. Uyazi ukuthi ubuhlungu kanjani. Angisaphelele mina. Angiphelele mina. Sengifana ipipi lami selifana ne-roll on manje engenasivalo. Ngikhipha ijwabu manje, ngikhishiswa wuwe ijwabu. Manje uyajika uthi awusangifuni. Makhalana Vista, ngihlola mina yini lento oyenzayo? Ungizwisela, ungizwiselani ubuhlungu? Ungizwiselani ubuhlungu? Ungizwiselani?